Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina igama lami ngumfeze Ntuthu, ngakhumalo bathi ilasibona amakomedi. Ngase kwethu uma kuthi mhlampe usemosha kuleli khasi, ngizophinde ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, kanjalo nokungilandela Facebook @Radio Inkezo ZA. Ngaza ukuthi-ke wacula bamaskando limit umfokana lawo, kanjalo nomlabalaba umfoka ukhumalo insizwa kithi-ke le umntunga ambulance. Kanza kwethu kunevideo la khona kade baxebela khona amanoni iyengoma lapha nensizwe engasekho emhlabeni lapha nabathu current umfoka mo lapha noBig Muzi umfoka Luthuli-ke lapha ke ingoma evalisa khona enye izihlabane zomculo wereggae yokungubaba uLucky Dube. Lezi insizwe enganza kwethu ziveze zazi amakhono zixebula nje le ngoma. Uzokhumbula kwey'ngane kwethu ukuthi uma basikhuluma ngomlabalaba kanjalo nolimit, insizwe esencane efikile endimeni omculo amaskandi kodwa ezikwazi ukuzenzela nje okuningi emculo amaskandi. Singakhuluma ukushaya isiginci lapha nokushaya ubhasi, ukushaya i-keyboard. Umlabalaba eyenza-ke leyo nto eyedwa nje laphana bese rekhode kuphuma ingoma emnandi kakhulu. Kodwa sikho lapha ey'ngane zakwethu akungandi kakhulu, nayo ividiyo ephelele lapha izinsizwa zidlala ingoma kababa uBig Muzi umfoka Luthuli. Akuyibuke le video then ekugcineni ubusungitshela ukuthi wena lithini lwakho okanye kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba. From ilasibona iy'ngane zakwethu sengiphuma njena kodwa ngiyathembisa uyabuya funa ezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphatha kahle, mina usuku lomnandi ngithanda khona. That's